bacela kaZuma, bacela kaKhumalo, bangicelela kaZungu, bacela nakaShanda, bacela ngoba isiko benzela umfana naye. Ngayicelela ke mina, ngayikhethela wena, and khethile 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 Ayibhela ngikwazi kahle ntombazana ndeni ngikuthanda ngize ngidlula bangakini ngakuthanda sibekwa ngikhetha nangokukiss ngakuthandazela ngicela inkosi ufike wancika wathi gqi ngakucika wathi mncwi sacisha ibani cwi ayikanti ke angigcina ngaswitcha wathi tsi asithembe ukuthi uyabona ukuthi angizange ngokuningi ngikuphathele nje isibongo angifuna omunye umuntu angibona wena liyofika lelo suku ngizokulobola wena baby uqhamuka kwenkanyezi khanya okwelanga otshela noma ngisitholile isandwa sami. Bangicelela kaZuma, bacela kaKhumalo, bangicelela kaZungu, bacela nakaShanda, bacela ngoba isiko benzela umfana naye. Ngayicelela ke mina, ngayikhethela wena, and khethile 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 Lilizela ke gogo musukhala wemama usiseka ngelosi inkosi kwazi ngegama ngibonga uma owakuzala ngibonga ubaba owakondla ngibonga namandla wakho kulezi impesa inqobo buka phela wesisi ngifuna plenty ye kids ushumayela mfundisi ngizovula ivele ngimkhisi asikaqedi my love nale ndawo asikayazi kodwa ke sobonisana wena mavila guys. Bangicelela kaZuma, bacela kaKhumalo, bangicelela kaZungu, bacela nakaShanda, bacela ngoba isiko benzela umfana naye. Ngayicelela ke mina, ngayikhethela wena, and khethile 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 khethile
mina angiso sengahluka ngithandano kaloso thandana naye khona lana khona le angisoze ngahlukana angithanda kangaka njalo sothandana naye khona lana khona le angisoze ngahlukana angithanda kangaka njalo sothandana naye khona lana khona lena angisoze ngahlukana nangithanda kangaka njalo sothandana naye khona lana khona lena angisoze ngahlukana nangithanda kangaka nangithanda kangaka njalo sothandana naye khona lana khona le angisoze ngahlukana nomyeka kanjani ngithanda kangaka nomyeka kanjani ngithanda kangaka njalo sothandana naye khona lana khona Hallelujah, amen. Usithethele. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Usithethele. Akekho shonile kuhle kumnandi Ngiyavuma kodwa. Hayi ke sekindethele kumabhodweni. Nabe uthi athwethizo. Namhlanje sengindethele. uyabona ukuthi kumnandi kumnandi Sencane lencane, balobe ngashade. Sencane lencane, balobe ngashade. Sonke ukuthi sencane. Ise lengane.
Yabona ukuthi kumnandi. Yabona ukuthi kuhle. Egameni elihle lenkosi yami uJesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu sekushona ilanga ukusithwala kuze kube lesikhathi. Amen. Amen. Hey nathi asazi ukuthi kwenziwani sizozwa ngabale ekhaya. Ukuthi kwenzekani mama nathi asazi. Malume nathi asazi. Sizozwa ngabale ekhaya kwenzekani. Sizoqala lolu hlelo kebazana elifishane kumakhaza. Amen. Amen. Futhi sesilambile. Amen. Amen. Kodwa siyamdumisa uJesu siyabonga. Sizophakama nje bazalwane. Sivule ngomthandazo umama Magwaza uzosikhulekela asisenkosini asimemela uJesu emcimbini wethu. Lithi izwi lenkosi uJesu wamenwe emshadweni. Waba khona yonke into esiyenzayo kudinga ukuthi simeme abe khona. Umnandi kukuhle uyamenya uJesu abe phakathi kwethu. Amen. Sizohlabelelana ke. Masimbonge. Masimbonge. Oh no saga. Simuthande. Simuthande.
Jesu simenyiwe namhlanje uNkulunkulu Yise, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu Umoya Oyingcwele. Baba, nini mandla wonke, wena ungu-Alpha, ungu-Omega. Emini babona amandla wonke, siyabonga babolungile ukuba kulo mcimbi. Babona amandla wonke, singena babona amandla simangele, sijabule babolungile. Ngibuka babona amandla wonke umama engena iphelelwa amandla, kashayeka baba wethu unkosikazi wosizi masingena emzini wakhe kukuhle. Babona amandla wonke, siyabonga umcabango omuhle. Babona amandla wonke ohlelwa abantwana umama engawazi. Lithi izwi lakho hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zibe zinde ezweni. Babona amandla wonke, siphakamisa udumo, sithi impela ufanele udumo, sithi impela ufanele ukubongwa. Babona amandla wonke, akekho njenganawe, akekho njenganawe. uNkulunkulu omuhle ongenelele esimweni zonke. Impela wena unguJehova Sebawothi, igama lakho unguJehova wemkhosi yonke. Wena Nkosi uyangena konakele, wena Nkulunkulu wethu uyangena sijabule. Yingakho bethu uJehova Sebawothi. Namanje Nkosi emini unguJehova Sebawothi, unguJehova wemkhosi yonke, unguJehova ongumelusi. Uma namhlanje uthatha umama ongaphakathi kwaleli khaya umbeka kulesihlalo, babona amandla angathi uzibona ngathi akafanelekile, angathi ubese zitshela ukuthi ufanele ukukhala njalo. Babona amandla wonke, kepha wena ufanele udumo. uNkulunkulu omuhle, undlala indumiso, undlala indumiso phezu kwameva. Hey Nkosi yami, ukuze kuhambeke Jesus. Kana nathi Nkosi kulo mcimbi simema wena, bangimema nasemshadweni wasekhaya. Abakushiyanga ngaphandle, ezwini lakho basho njalo, bathi akushiyanga ngaphandle, bathi noma iwayini liphela ngoba ubuvela ungaphakathi umenyiwe. Babona amandla, nanku umcimbi uzoqala. Simema wena uNkulunkulu wethu, ulawule uhambe njengoba bebekuhlelile. Bese wehlisa isibusiso phakathi kwaleli khaya kubantwana bakho, wehlisa injabulo phakathi kwaleli khaya, kuqhubeke njalo, kukhohle zidede izinto ezimbi phakathi kwaleli khaya, kube khona injabulo kusukela namhlanje. Konke lokhu sicela egameni likaJesu owafa esihambanweni manje naphakade. Amen. Siyabonga bazalwane, inkululeko egameni likaJesu. Amen. Sesimemile kuJesu sathi akabe phakathi kwethu. Amen. Akaqale nathi. Amen. Sizosheshisa nje bazalwane ngenxa yesikhathi. Amen. Sicela ukuba bakholeka azosamukelela ihambeli zethu egameni likaJesu. Sicela ukuba bakholeka azosamukela kulomndeni wako Madlanduni ukuthi sikhululekile yini Nkosi yami, singenza noma yini. Amen. Nje eze bandla Nkosi yami azosho ukuthi sihambe noma siqhubeke noma sihlale, uyena ozosho. Amen. Ngizolibonga, ngizolibonga, ngizolibonga elakho igama. Ngizolibonga,
ngithatha ithuba nginibingelele nonke phakathi kwalomuzi wabamkhulu kuthiwa ke angizonamukela kodwa ke ngaphambi kokuthi nginamukele ngibingelele nangu uMaxasibe laphana unkosikazi wababa wahlale ngathi mphakathi wonke siyathokoza ukuthi nibe khona kulolu suku oluhlelwe zingane zamanga. Sisho ukuthi ke bakithi noma amakhaza ekhona kodwa ke siyanemukela. Sicela ukuthi nibe nathi sizoba nani. Nisijabulise kulolu suku nathi esithaso jabulisa khona uma. Siyathokoza ke kakhulu. Mekuthiwa umuntu akamukele kufuna umuntu angathathi isikhathi ufuna enze lokuthi akakwenza. Ungabusungena ngale ungashoni ngena ngale. Ngiyabonga. Sisenkonzweni yokujabula, jabula nawe. Jabula. Sisenkonzweni yokujabula, jabula nawe. Jabula. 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 Asijabuleni phela, asijabuleni. Asijabuleni. Jabula. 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 Hallelujah. Siyaphuthuma bazalwane sizocela uMabongi asale sezositshela nje bazalwane amen ingcikithi nenhloso yalolu suku nalomcimbi egameni kaJesu amen. Sicela uMabongi uyahlabelela ke bazalwane. Ngiyakwemuka ngishiye bingelele usingaye bingelele Mabongi promises nginibingelele bazalwane ngibingelele usingile bingelele oma wami bonke bemphahlile ngibingelele umphakathi wakaMpumuza ngibingelele umama uMagwaza ngokukhethekile amen bazalwane Jesus ngimila ngifuna ukuthi kumakamhle ngiyabonga ma awuzange wangishiya endleleni inhloso yalolu suku ngabona mangenza ngonyaka okudlula ukuthi akwanele angiphinde ke manje ngibize abantu abazoba ufakazi ukuthi ngiyabonga ngimila impilo yami yagodlozela kodwa zange wazwangishiya emgaqweni wahamba ubuwa nami uvuka akukho okuningi okade kusenhlizweni yami ukuthi nje ngifuna ukuthi ma ngiyabonga ongenzele kona kukhulu ubambisene nomndeni ubambisene nebandla kukhulu ongenzele kona ngabona ukuthi uma ngithi ngizohlela njengoba uGenetha sihlele mina ngiyaphuthuma ngoba ngibheka isikhathi sempilo yami ukuthi yagodlozela ngifuna ukuthi nje ma akukuningi ngiyabonga Mabongi asazi ikhekhe asazi ukuthi ngekhekhe namhlanje usuku lakhe lokuzalwa umama ngokudlule ngibonge ngangimgxosha kushoniwe kaNxele
ngashiya 100 rand mahamba emgcwabeni ngihamba ngedrobheni uma uye emgcwabeni mangibuya bathi abafana ayingathi kuvuliwe kini abemoto ngibona ukuthi ayuma ukhona ekhaya ngimthengele ilo sofa ngiyabashintsha ngoba ngifuna ukubonga ngimthengele ilo sofa ngamthengela amakhabethe wathi mabonke sizodlani uma ungithengela lezi zinto ngathi ma isikweleti siyinsini manje ngithi mali likhekhe ibirthday yakho futhi idlani lona nje nimnikini ngisho ngaphela Jesus Siyabonga abazalwane nami ke sengaqhubeka ngoba sengizwile ukuthi kumayelana nani nami bengazi ukuthi kumayelana nani mamhle Nkosi yami ngiyaxolisela amen kodwa sengizwile kuthiwa nekuvala inyanga yomama inyanga yembokodo kuthi umamhle ivalwa nayo uyazala hey Nkosi yami hey babusisiwe mama banjengalaba amen omama babekezelile kunzima amen bahlala nezingane bazibekezelela namhlanje zithi zilethi ibongo kumzali wakhe amen uthi umabongi akazi ukuthi angayisa ntoni efanele ukumbonga kodwa ubonga uma wakhe kumbekezelele intweni zonke ebuthakathakeni bakhe amen uyazi umabonga ukuthi ube namaphutha njengomntwana ekhula kodwa uzothi kuma wakhe uyarabha konke uyamhlikihla abazalwane amen uyamrabha uenyembezi namkhalise zona amen ngoba phela senzi kahle mesikhula siba namaphutha kodwa umabongi namhlanje mamhle amen uzothi noma zingeke isulwe zosulwa phezulu ngoba khona la siya khona ezosulwa ngeduke elimhlophe kodwa uthi la emhlabeni ulethi ibongo amen and lithi lenkosi uhloniphe uyihle nonyoka ukuzinsuku zakho zande ezweni wenze njalo njengengane amen makamhle siyazi ukuthi umuntu ojwayele ukufelwa amen noma sekufika izinto ezinhle wazi nje wena ukuthi nje awumina nje ngiwumuntu obuhlungu amen kodwa umshumayeli wesithathu uthi khona isikhathi sokukhala nesikhathi sokuhleka namhlanje ke nawe ufikele isikhathi sokuhleka amen siyaphuthuma abazalwane amen socela nje umnakwabo umantwanazi kube khona nje akushoyo bazalwane amen njengomnakwabo abakhule nabo naso sizini nasebumnandini bendawonye asho nje lokho amazwi awasho egameni likaJesu uzosukumela naye ngomhlabeleli wakhe bazalwane naye uyayihlabelelela amen Twala Jesu uNkulunkulu uyazi ukuthi umuntu ukhona kanti wawudale ngale nto yakho sisuka kudeke noma lawo manje ngalanda kuze kube kusasa kufana ngithi kungamuka lento yakho sisuka kudiba ngamhlambe singadlula soshona lapha phezulu esinathini sizeneno njalo kodwa la sesineno sesithi sekungcono sase siyafela
wafela kakhulu ngaze ngabuza ngathi mhlawumbe ukona kwakungifana bengizothi uNkulunkulu ayekwenzile wengakwenzanga ngoba emzondile kwakuyisikhathi esinqomuko njoba ngokucula nje ngiyibhimbilizi kubona uyathwala kuJesu noma ngabe wonile noma ngaba wonanga uhleze ekuthwele kanye nawe mabonke ngiyabonga ubambe nodadweni nobabili ningamdini uma wenu isikhathi sokuthi nina manje abafana enizohlala nani imgono nasemaphutha noma ngenza iphutha engakanani nimbhiyonse nithi mawusuwonile buyela ngala kuze kuqonde manje mina ngiyafuthuzela nginehliziyo efuthuzela mina ngiyaxola futhi masishana manje ngekulalo kade ngiqabana nawe manje sengixolile ngisekho lapha usungaphaka sidla ngikwazi ukuthi ufake nanginendaba nawe nginalo nhliziyo mama lana ngena kuwena ngithi mama lana uyazi mina ngifunda ngithanda la ngale kwalo sengiyaphuma sengihamba ngiyabuya futhi ntamba ngekusalala takama mambelela amantombazane azokunaka kuphela abafana bazokwakha la kamfuthi bangenisa imoto ezinhle kube kuhle kufane nakabani ulesu licala lami ungithethele ulesu licala lami ungithethele uNkulunkulu amen. Siyabonga mantwanazi uyasho ukuthi basuka kuphi amen. Sizoshishisa abazalwane ugeni uzothi qaphu naye amen njengengane yamama lawana unginika umvuzo omkhulu nginika umvuzo omkhulu ngibingelele uma wami lapha etafuleni ngibingelele uma wami abanye futhi etafuleni ngibingelele omakhelwane umndeni wabathuli wonke nami ngizibingelela ngijabule mana yebo ma masithema masiplana saphikisana nangembono kodwa ke vele amakhonto ezoba khona ke kubudonsisana uyele nale kodwa namhlanje sibona kukuhle namhlanje ngithi ma namhlanje awukazi ujabule empilweni yakho aqala futhi kathi namhlanje ma ungathi uma ulala uthi umhle uMongiseni usicelo ubaba bamshiya indoda lekhaya ngoba ma ngasho ngenda ngathi nani ma ngekuswela ukudla okuyeswini sakho ngoba sohleze sikhona ngenhlanhla uNkulunkulu wasipha amatoho sasebenza ma kona sike safika sokuxakeka kwanzima ngiyambonga umakalibe wekathi nidleni namhlanje phesheya masinalutho athi umalibe uzani uthe malibe usipha impuphu athi umalibe thathani ishebo nobhathanathi yonke into nihambe niyodla ngiyambonga baba umchuni phesheya usaneka ngifisa ukubonga sengithi ma ngiyahlanga nesipho sakho ma ohleze usifisa empilweni yakho mina ma uyazi mina ngidlala nawe ekamereni ngiyengikuze nje ubalisi namhlanje ngithe ene ayigqima ingozi engegciwa ntwala ngoba ma yabona ukuthi kodwa mhlambe ene umlomo uthi uyadala kodwa ngithe ene mangibheka ngathi uma kambeni ngamenzela yona kona konke wenzile umabongi makhabethe othenga ifuthi othenga idifreeze thengwe last week athi mina umabongi bethi surprise obeyama edifreeze kodwa manje ngifuna ukubona into ebeqhamuka nayo eza kuwena abangibambele mama abangibambele abathwana Mama namhlanje uhlezi ubalisa. Ubalisa athi ma awu
ngifuna ugaya utshwala kamantwana nazi ibhodo ngifuna ukwenza ukuthi amambangeni ibhodo namhlanje manje ngithi ibhodo lapha likhona ngithi manje kodwa mhlawumbe manje ngenda ngizogana ngoba usubiza muthanda ukubiza ngoba siyeza-ke mfama lawane sizobudla nje nesike ngifuna ukukhangulwa ngoba ngiyakubuza uthethele uyalifisa ibhodo uyalifisa enhlizweni yakhe ngiyabusiyakubongela ma noma enema usolo wakhala kodwa-ke ukujabula-ke namhlanje ujabula namhlanje Siyabonga amantombi. Mina-ke ibhodo kuyakaze kube ibhodo nje linokudla phakathi. Siyabonga abazalwane siyangibeka sinikeza umzukulu wamama lawane uphinde ukusela umoya wami somanje uzuyigcina impilo yami uzuyigcina impilo yami uphinde ukusela umoya wami ukusela umoya wami oh mina ngizohamba naye ngizohamba ngijonge kuwe ngamaxesha wonke oh mina ngizohamba naye ngizohamba ngijonge kuwe ngamaxesha wonke sanibingelela sanibona bese sibingelela nokukhethekile ugogo esingaye namhlanje kuyisibusiso ukuthi uhlale bekhona umuntu omdala kuze kube lesi sikhathi sesibadala manje hayi nami sengiyazigugela nje kungekudala kodwa esisanda ukubonga nje gogo noma obaba sebengasekho sekusele sekuwena okhona kodwa isikhala saba sibonakali ngendlela uthando sipha ngalo ngendlela osikhathalela ngayo mina nje ngike ngagula ngaphandle lo mqondo kabili and ugogo akakazi kodwa Nkosi yami uthabile kodwa mntwana mhle ngisho ngithi hayi gogo ngizoba right ngisho usikwada bandla uthando nje asipha lona nokuweseka akuveli ukuthi asinabo baba sekho baba sona nje sithi siyabonga kakhulu ade lento abayenzile nathi nje sithi siyabonga sabazukulu siyabonga kakhulu isupport ukhule njalo gogo sifuna 100 uhlanganise nje ukhule nje uzukhokhobe inkosi ikubeke nje siyakuthanda kakhulu nomfethu ke la omdala naye ubethe uthanda ukubeka amazwi amabili amathathu
Hayi. Ngibingelele mina nonke. Elikhona ngibingelela ugogo lapha ngasenhle ngokukhethekile bese ngibingelela umalume. Hey kona hayi sabazukula isihlala nayo ukugula hayi sibuye simhluphe. Hayi simhluphe impela kodwa akaze asilahlele ngaphandle athi hayi manje abane emakini ngoba nibona abanekhaya. So sithanda unde simbonge konke okwenziwe besazi thina ukuthi kuzonzeka kodwa yena ubengazi. Izolo esegoloza ukuthi uyahamba kulona lonke leso hayi imini impela oyilwile lempo ukuthi cha agcine ehambile ngoba ngimxesha ngimpakishisa ngoba bengazi ukuthi kuzoba nentente cha gogo siyabonga uzusixolele bo noma sikona noma sikona nje ya kona usuthanda ukukhula gogo ke sokutholela abantu abazokugeza inyawo. Bana umzukulu okazi ukuthandaza abusisa ukudla abaleka. Ngizobiza unyasi nebese bayadilika. Asitumezeni. Ngosicela usibusise lesipho siphathona kuziphakade ami. Siyabonga abazalwane kakhulu kubazukulu. Amen. Amazwi amnandi nawukubonga nawukuyixolisela ukuthi gogo sibuye sikole. Kodwa namhlanje siyaxolisa siyakuthanda. Amen. Sizocela nomalume nje kube khona kubekayo bazalwane ukuthi naye ufikile wazontshontsha ugogo la ntambama wahamba naye. Amen. Egoloza ugogo nami ngeke ngafika la kwathiwa ngiqasha ngoba ugogo hayi ubambelele phansi usebuka iTV. Malume sicela nje usho nje amazwi kafishane egameni kaJesu. Awu ngicela nje ukuphakamisa kakhulukazi ebaleni esikulona ngithi Madlandolo. Sonke sisho ukuthi Madlandolo. Badla kuyisibongo lesi ngoba njengoba silana nje umuzi lo, umuzi wamakhehla. Ngixoliseke nami ufika ngizolontsha udadewethu izolo. Dadewethu ngiyaxolisa. Ushisi ikakho kodwa bengazi ke mina kwenzekala. Kakhulukazi bandla ngibonga nje kakhulukazi nami ufudumala ngumalume. Engaleni zadadewethu. Ngiyathokoza leceleni kwami. Khona isigagaye sami esileceleni kwami. Lo dadewethu lo bafowethu ngifuna ukusho ukuthi imfudumala engithola la kwalithuli ngiyibonga kakhulu. Ngoba mhlawumbe kwesinye isikhathi ngaba ngifudumele kanje kwabanye odadewethu. Kodwa lekhaya nezingane zami nje ubona sithe nje malume sicela usenzele lo msebenzi. Ngithi ke bantwana bami le nhlonipho enithi niyayicela nalezipho lezi eniziletha lekhaya. Ziqhubeke kubona wonke umuzi wakalithuli. Ngiyacela kakhulu ngithi ngiyafisa ukuthi kube inqubekela phambili umuzi wakalithuli ukhuphuke phezulu. Madlandona siyabonga futhi. Siyabonga kakhulu abekho kodwa ke ngicathi usuku namhlanje usuku lama olwenziwe osisi ukuthi libe impumelelo. Angazi noma ke umuntu mhlawumbe uzobe sethinta la abanye sebeke bathinta khona yini kodwa ngicathi nje ukumbongela uma eminyakeni asebenayo seyiphilile phakathi kwekhaya akukho okuningi esingathi singakusho ukubonga nje ukuthi ube khona sonke lesikhathi wabakhulisa osisi wabakhulisa nabafowethu bonkana usezikhulisa ke manje ke nezizukulwane usewugogo angazi noma usukhulu yeni futhi kwabanye kodwa nje sicathu ukubonga sikufisela iminyaka emide futhi eminye ezayo. Ngiyabonga. Amen. Akungeke kwenzeke konke lokhu akwenzeke empilweni yami ube wena kawungaba Baba nempilo yami impela wena kawuvuma unyawo lwami
lushelele bekungeke kwenzeke konke lokhu okwenzeke empilweni yami ube wena kawungaba empilo yami impela wena kawuvuma nyawo lwami lushelele ngicela ukubonga baba ukungihlenga kuze kuphela bekungekhona ukwazi kwami nokuhlakanipha kwami ngicela ukubonga ukungihlenga kuze kuphela bekungekhona ukwazi kwami baba nokuqonda kwami ngiphunyukile gibeli yebe ngikushelwe lona sehlulekile isikhali yebe ngibekelwe sona baba wena uye wangihleka wena uye wangivikela bekumele kwenzeke konke lokhu okwenzeke empilweni yami ukube wena kawungabanga baba empilo yami impela wena kawuvumanga unyawo lwami lushelele inhlangano yababi angizange ngiyimele ngithena sengibona ngase ngiphakathi kwayo wayise wamakholwa okhulula umoya wami wayise wamakholwa khulula umoya wami phakathi nabazalwane Amen. nomndeni wami bazalwane ngiyawubingelela ngiyaqhaqhazela abazalwane ukuqhaqhazela kwami kukhona ingane la yasisi yahamba nomabongi mhla ka-25 ma isihamba ithi anti nezinto ezami ngizoba nenkonzo ngiyobuya ngizozilanda lezi athathe lezi zinto asibeke emchasweni bazalwane athi masezophuma athi anti uyacelwa umabongi mhla ka-8 hayi ke lezi zinto zombili angisazi ukuthi kuphi engizokubamba phakathi kwalezi zinto zombili impahlo zami ngizobuya ngizozilanda umabongi uyacelwa mhla ka-8 hayi ke duku kufika igama lokuthi kaNgubane ekagandaganda kuvela umkhuhlane lo Ngubane uzeke kaMabaye lo sisi besiba naye masika Mabaye kubo kaBhuti ngithi hayi ngiyatshela ingane ngizohamba ngomgqibelo ekseni duku umabongi afonela ingane athi azingitshela ukuthi umalume uthe uzophuma ethawini mesedlula kumina ngithi mina ngiyayi manje ngoba phela ngisho kahle ngathi ngiyohamba ekseni afike nalo sebenza nomabongi naye athi mama lo phathi ka wena uRams ngixakeke manje angisakubambi lokho okubili engizwile kodwa uyayisho lento hayi ke izolo ntambama ulangathi gogo nangumkhulu usezokulanda hawu langa
Ngiyapheka nje manje ngiphuma lapho kobhusha ngiyapheka manje ngithatha ibhodo ifake eziko. Umakhoda ngimboni wasikhweka. Duku sekufika umakhoda. Ngithi bhuti hayi ngangiseza uhamba ngoba nangu umakhoda. Athi awusisi sengibatshelile nje osisi ukuthi uyeza. Manje ngizokwenza njani? Uzolala noba ungasayi kaMkhwenyana uzolala njengosibali weyeze kithi afika lale nalo beyalala. Hawu hayi ngibe likhuni hayi nomakhoda athi hayi mango hamba ngesonto. Hayi ke ayisekho into engizoyenza ngivele ngingene endlini ngifake iphinipi hayi sengiyahamba athi ugeni okwazi ke njalo mabefika abakhongi kusho ukuthi umalume wokubuyisa konke ukusaloko mina ngilinda abakhongi ngithi nxa bazomfonela umalume ugeni uzofona phela ngoba yena ngitshela indaba abakhongi yebo ayi uyazi bazalwana ngazi ngabona angazi ngempela wabona ngibona imoto ngithi mina hawu yini hawu yabakhonga abaningi kangaka ngoba phela imoto ziningi bazalwane zigcwele ijika lonke kodwa sengithola ukuthi nje ngiyabonga njengomuntu naze eshethi sisuka kude kwakuthi mayihambile ayakashayisi umuntu naze ngalela ngabuya ngalo ngizonyuka nendishi siyohlala nomuntu naza siyodla nami ngiphinde ngiye kanxele umuntu nazi uzofika mamhle uhambe kanjani njengami ngangisho ukuthi umuntu nazi uhambe kanjani kashisi njengashathi sisuka kude kwaya ngokuphela akasazi ukuthi kwanciphiswa yini kodwa leyo into yayimile ngazi ukuthi isicubu umuntu nazi abuya naso kashisi uzosikhipha ngisidle nami mangibuya nenyama nangumuntu nazi siyadla bazalwane sengisho ukuthi lento angazi ukuthi yaqedwa yini nami mangiyekithi angisayi kumuntu nazi ukuthi akehle naye emeyeka shezi kodwa umuntu nazi unesitoko sokuthi mangivele lokungivelele kithi uyakhipha u50 mina ngingabi nawo kwesinye isikhathi u50 njengakade kucikiza le endlini kungasebenzi bani kodwa sengizozibophezela mina ukuthi umuntu nazi naye makuvele okuvelayo kubo njengami ayakwenze lokho ngimnika u50 ngoba naye uyanginika bazalwane ngisho ukuthi ngiyabonga nje lokucelwa kwengane nogeni ngiyabonga noma bonke ngabonga efika isosofa uyazi ngangashokeka nampa abafana bayethula usetheni hawu ma ngoba ngikunikile nje 100 ngithe hambye komalume kuyakhweza hayi ngavele ngathi hayi angiyi nganezaba nje zokuthi lo makhoti nayo ushonelwe ingane yakhe kwesisikhathi masibusa lo makhoti asimboni makushoniwe futhi asimboni bazalwane kodwa sengisho ukuthi ke uNkulunkulu ke uyazi yena ngicela nje impilo kubona bonke nogeni unokwakhe ngangathi umakasindo athi ngike ngaka majamela nami ngibeke lokho geni yaka majamela Fikile abakhongi bafika nebhola hayi abakhongi anikuliseni ke bazana leli igama lithini uyazalwa namhlanje happy birthday happy birthday to you uyazalwa namhlanje happy birthday to you uneminyaka emingaki happy birthday komkhulu mase ngolanda le bus selifika iminyaka lami isimkhulu umhle esebenza idini bathi wema uma mazondo akamthalana iminyaka yakhe ngathi mina hayi phela ngangosisi mina kodwa uveza ipasi mama ngathi khiphe ipasi wathi nawo ma sekuzoba right kusekhona umhle kwahamba ngaya kavundlela nganqunyelwa nje mhlawumbe inyanga embili kwathiwa ngobuya ngezayo ngathi ngibuya vele imali sikhona ngalungisa
Ngishilo ngathi leminyaka kuyonela. Hey!